But the truth shall set you free. So lalela Mntomnyama. Namhlanje ngiphethe ilegend, namhlanje ngiphethe ihero, someone esike sibuke esilike esicomment esijabule ukuthi uphostile. Ngiphethe ingqwele. Buto mdala ngibonge kakhulu nje ukuba khona kwakho la ukuthi uhlale phansi nathi. Siyabonga buto mdala sawubona. Hayi, ngoba usushilo nje ingqwala ayibingelelike. Mhm. Ayibingelelike. Sekusane kufanele kuhlale udabeni ke. Vele straight to the point. Akusaloko kushona le. Hayi, iyona ingqwele ngempela. Hayi, sakona Buto ke. mdala ngifisa ukwazi ukuthi isukaphi legama lengqwele, umngqwele nje insizwa le usukaphi kwa before kufika na TikTok na ku social media. Kwaqala Igama elithi ingqwele igama nje likhona nje Likhona. ngisho emakhaya akekho umuntu okuthiwa akamelekile ukuyibiza ngengqwele. Kodwa nje into ekhona nje ingqwele noma ubani angayibiza ngengqwele. ingqwele. Kodwa phela kufanele kube khona nawe okuthile umngqwele obenzayo phela. So uba waqamba wena like ngizama ukuthola istory ukuthi wena yaqala phi yonke lento yakho. Cha phela mina nje i-account yami ngiyiqala Sure. bengidocumentate. Okay. Lo mngqwele lokungibenza ke la kulento lokube comment abantu ayingqwele. Ingqwele lensi. Ngathi cha ngilethathe le ngilebeke eceleni yabo. Ngoba nje babona umngqwele engibenzayo la ngihlale emjondolo ngoba ngiqala kakhulu eGoli content yabo. Okay. So izinto bezenzeka bekuphoqa ukuthi bebone ingqwele le Ingqwele yabo. le. Ngoba ngikhuluma into zasemakhaya ngikhuluma nasemjondolo Sure. umngqwele ke lo. Sure.